Mbukele ekhaya sabukele neThekwini TV with uMdaka Phosha. Khumbula la ekhaya sithi thina vuka umuntu omnyama, phaphama umuntu omnyama. Kumsebenzi wethu ukukufundisa esicela kuwena nje subscribe, like, share bese uyakhomenta bese siyaqhubeka ke siyafundisana. Bantu bakithi sasikuvezile ukuthi igama elithi uNkulunkulu liyiphutha. Ake ngikuveze namhlanje ukuthi asikwazi ukuba nemiphumela emihle eqondile phezulu kwesisekelo esiyiphutha. Once igama eli-introduce into libe yiphutha nama results angeke abe ngaqondile. Bayazi abakhayo bakithi ukuthi angeke uziphakamise indlu ye-triple story noma i-double story phezulu kwe-foundation noma isisekelo se-RDP. Yonke into ozoyakha phezulu kwesisekelo esi-wrong ingayakha iphele, mesiphelile bese iyaqala iyamosheka noma iyabhidlika ngoba isisekelo si-wrong. Ingakho namhlanje abanye bathi uSathane sewuyafika emhlabeni noma uJesu sozolanda ibandla ngoba bebona kugcwele awakening everywhere. Akusiko naloko kodwa sekubhidlika kwesakhiwe esakhiwe phezulu kwe-foundation engaqondile, i-foundation e-wrong, isisekelo esi-wrong esegama eliyiphutha. Leli igama eliyiphutha ilona lasinikeza umqondo lo ukuthi ngale ngenhla kwamafu, ngenhla kwesibhakabhaka khona indoda lena ewuNkulunkulu lena kumele siyikhonze ehlezi everyday lalela imithandazo yethu, kanti ayikho leyo nto leyo. Mbambe kwesilandela isiqephu.